Yabona mfowethu, umuntu omhambayo noma owumelaphi wakho noma inyanga yakho, uma uke wezwa ukuthi ayiphathekile kahle, inomkhuhlane noma ilele phansi iyagula, yima ukusebenzisa imithi yayo. Ngeke ikusebenzele, ngisho kade ikusebenzela izokuqalisa phansi. Yabona inyanga noma umelaphi omhambayo, uma eke waboshwa wajika ejele, hlukana naye, qala omusha. Ngeke isakusiza ngalutho, ayiboshwa inyanga, akasiyinyanga uma eke waboshwa, khohlwa. Manje siyalulama inyanga kulokho kugula obekuyiphethe. Hamba uyolanda eminye imithi kuyona, isuke isinqobe iy'ngqinamba, amandla ayo aphakama. Ngikubingelele mbukeli kwi-channel yethu, ithanda ukukhula ngesivinini. Igama layo iKamavi with Prince, bheka umndeni kaZulu. Ungakhohlwa mbukeli wethu omuhle ukusubscribe-a, ushare, ukhomente, ulike, ukuze nabanye bezokwazi ngalento ekhulunywa kule channel, ngoba kungenzeka ukuthi bayayidinga. Namuhla ngizokhuluma ngezinye izinto ezenza umuntu ebe yindoda. Mina-ke njengomuntu oke wakhulela endaweni yasemakhaya, noma nje ngithe ukugxoba iy'ndawo ey'ningi impilo ukuphila kwami, kodwa thina umuntu emakhaya nje uma ethakatha besinihlonipha kabi kabi, besazi ukuthi indoda, futhi kushiwo ukuthi kungakhulunywa ngayo, behlonishwa nje ngisho nabantu abadala. Engisholo ukuthi kwesinye isikhathi nakho ukuthakatha kuyingxenye yokuba indoda. Yabona-ke indoda-ke emakhaya nje, ikakhulukazi emakhaya, indoda funeke ibe nento yayo eyazi yodwa, engaziwa abanye abantu. Iphinde futhi ibe nendlu okungangeni muntu, okungena yona kuphela, okungena amadodana asethe ukukhulakhula, asethombile ngenye indlela, asekwazi ukuba ney'mfihlo. Kanjani na? Ngoba indoda kumele ibe nemfene kwesinye isikhathi yesifazane. Iyenzani imfene yesifazane? Ilala nayo, ize iyizalise. Uma iqeda ukuyizalisa, kwenzeka ukuthi izalise umfana, ibiza ngengane yayo, kodwa akwazi umuntu la ekhaya. Iphinde iyizalise ezinye iy'ngane zize zibe ubulili obuhlukene, ngisho nomakoti wayo abazi. Indoda-ke leyo. Sekukuwena-ke ukuyihlulela ukuthi umthakathi noma inyanga, kodwa nje sithi thina indoda. Emakhaya sazi ukuthi indoda leyo. Zithi lezi iy'ngane zayo eziwubulili obuhlukene, mase ziningi, mase iy'lalisa zodwa. Shuthi-ke kuzozaleka ini? Abazukulu. Ukuthi yini-ke igama layo, labo bazukulu, noma udokoloshe noma umkhulu, angazi. Kodwa nje abazukulu bayo, futhi akazi umakoti, akashanyeli ngisho ukushanyela kuleya ndlu. Emva kwalapho-ke, laba bazukulu-ke ibona ezosebenza ngabo. Angithi kusuke kukhona izinto ey'gwnyile, kathi lala nale mfene, igcabe le mfene nayo iy'gcabe ukuze ibambe isisu. Labazukulu-ke ibona ezosebenza ngabo indoda. Iyabathuma into eyifunayo. Uma ngabe ifuna imali, iyabatshela, abashintshi, iyabatshela ukuthi ngifuna imali, behambe beye ey'ndaweni zokuphuza. Bayezwana-ke lezi y'lwane nabantu abaphuzile. Umuntu ngoba ubona nje abantu abaphuzile isikhathi esiningi behlale bekhala ngokuthi hhayi bo, imali yami bekade ngisale no-800, kwase kuba u-500, 300, usho sebexabana bodwa. Yizo-ke lezi zilwane lezi ey'suke y'thunyelwa indoda, iy'thumela kubantu. Nokudla futhi ayilambi indoda, kodwa ingakuthenganga ukudla esitolo, iphinde iy'tshele lezi zinto zayo ukuthi hamba uyongifunela ukudla kule mizi le. Ihambe ngoba uzwa nje emakhaya emndenini, uzwe abantu bekhala bethi hhayi bo, impuphu yini yashesha ukuphela kangaka kule nyanga. Yiyo-ke le nto leyo. Iphinde ihambe lento ebusuku lena, ithwebule, ihambe ithwebula emizini yabantu. Ithwebula ini? Iy'nhlahla zabantu. Mhlawumbe lowo muntu uwumuntu ongathi usiza abantu, kanti ufikile lezi zinto lezi y'thatha inhlahla yakho zikunika ibhadi. Yikho nje ubona ukuthi umuntu othi uma uye kuye ngesinye isikhathi, uthi uma usubuya khona, ubona izinto zakho engakulungeli, mhlawumbe kade usebenza, uthi ufuna ukupromotha emsebenzini, ubona usuxoshwa. Yena uphike nokuthi nje kucebe yena kuphela. Ziyakwazi lezi zinto ukungena efrijini, ithathe i-braai pack, ibuye kuphekwe la ekhaya kudliwe. Indoda-ke leyo. Ziyayithatha nempuphu, uthi ulele, ithatha imali ngaphansi komqamelo. Le nto engiyikhulumayo omunye engayithatha sengazuthi inganekwane, kanti cha. Kuhamba kuhambe zibe ningi lezi y'lwane, nayo igcina seyihlula ukumlawula. Yikho-ke lapho usuzwa indoda ithi idayisa ngotokoloshe, noma idayisa ngomkhofu, noma iharisha ngotokoloshe, noma iharishisa ngomkhofu. Isuka lapho leyo ndaba. Ngisho mina into engiyaziyo engayibonayo futhi engayi-experience-a, kodwa ungangibuzi ukuthi ngangiyi-experience-a kanjani. No, this is not your business. Le nto ugcina lapha eseyibulala naye, eseyibulala, kodwa ayibulawelanga phambi kwezinye. Kuba yimfihlo, ukuthatha engathi khona la yakhona nakho, ngoba make kwabona lezi zinto ukuthi uyasibulala, kumbulala kwasayena. Ugcine eyibulala le nto lena eyikhama amafutha. Angiyazi nami igama layo yini, kodwa umzukulu wakhe, ngoba kuzalwa izingane zakhe, eyikhame la mafutha lana, eyikhame la mafutha lana, eyikhame.
umthole umuntu esethi unamafutha enhlahla, unani ini, kanti hhayi le ndaba isuka laphana. Uthole ukuthi-ke la mafutha enhlahla uthi uyawasebenzisa akukuhambeli kahle, kanti afike axabana nedlozi lakho, idlozi lakho linyanya lento engasile. Uma wukuthi-ke idlozi lakho vese kwakukhona abathakathi emadlozini akho, uzophumelela, uzoba successful ngenxa yayo lento, ngoba inobuthakathi phakathi. Mase kushiwo ukuthi manje abanye bayaphumelela beya laphana, abanye abaphumeleli, isuke iphambane lapho. Phela angithi kwenziwe into yobuthakathi, wena kuyona wayithatha, wathi uthatha amafutha enhlahla noma i-magic oil, kanti hhayi wena idlozi lakho laliwumuntu wenkolo, lalinengilosi, alihambisani nento engcolile. Kanti lo uma kuwukuthi nakubo kwakukhona abantu abathakathayo noma abayizinyanga, isizomhambela kahle-ke leyo nto, ecebe ngale ndlela exaka usathane njengayo le ndoda. Bengichaza ukuthi indoda thina besazi ukuthi yini. Yize-ke kodwa esikhathini samanje-ke indoda ukuthi ibe nemoto, ibe nemoto. Umuntu ekade ngimchaza esikhathini edlule-ke ubeba amakhosikazi amaningi, ney'ngane zibe ningi, ayixoshe iy'ngane la ekhaya, angithi kwenzela lezi iy'lwane y'kwazi ukuthola abantu ey'zodlala nabo. Olunye futhi uhlobo lokuba indoda, indoda, yabona indoda noma umuntu ozoba indoda akakhali ngokuthi uhlushwa i-step mother. Akalokothi nje ekhale ukuthi mina uhlushwa i-step mother, ehambe exoxela abantu, hhayi, awukwenzi lokho, usuke ungeze ukuba yiyona indoda. Wena into ekufanele uyenze njengendoda noma umuntu ozoba indoda, uma ubona ukuthi i-step mother sakho aliboni ngasolinye, ngisho usingamama, umama lo ongakuzala, ngoba phela obaba bebeqonyelwa nje bethola iy'ntombi ngapha nangapha. Yabona uma ubona ukuthi awuboni ngasolinye naye, qela shiya ubaba wakho nomakoti wakho, uhambe nawe uyoyizamela ukwakha ixokovana lakho, nawe ukhande umuzi wakho. Futhi ungaphinde nje uxoxe ngale nto yokuthi umama, u-step mother ubenjani, ungachazi kwachaza, ngoba manje uma ukhala ngokuthi uhlushwa i-step mother, ake sithi usuney'ngane, utshele iy'ngane ukuthi iy'ngane ay'khali kubanike zona, wena uma usakhala ube ubaba wazo. Indoda nje ayilokothi nje yenze leyo nto leyo. Uma wenza leyo nto awusiyi indoda, angazi ngathi uyini. Wena funa ubheke iy'ngane zakho, ushiye ubaba wakho nomakoti wakho ngephisi, futhi ngaphandle kokuthi nize nixabane, ungalindi nize nixabane. Wena bheka iy'ngane zakho, bheka umakoti wakho, labana ubavakashele uma uthanda ubavakashela, futhi uma ungathanda ubavakashela ayikho inkinga. Kodwa nje akufanele nje uyindoda uze ulokhu ubalisa uthi uhlushwa i-step mother, uhlupha i-step mother. Yabo nje mina uma ungase ubalise kimi, uma ngibuke ngakudelela, ngakuthela idwangu nje, ngeke ngilokhu nguhlupha nje, ulokhu uthi wena uhlushwa i-step mother, uyindoda. Umuntu wesifazane kuphela noma umuntu wentombazane kuphela mina engilindele ukuthi engathi uhlushwa i-step mother, hhayi umuntu esithemba ukuthi uzoba indoda kusasa, cha. Uma angaqhamuka owesilisa esho into ekanjalo, ngabe etshengisa nje ukuthi akusiyo indoda, akazi ukuba indoda futhi, cha, ngiyaphika nje. Khanda umuzi wakho wena, ushiye ubaba wakho nomuzi wakho, phele kanjalo. Siyabonga. Ungakhohlwa-ke mbukeli ukushera, usubscribe, ulike kwi-channel yethu, igama layo iKama V with Prince Bheka umndeni kaZulu.